isikole esiphakamayo eNyazimizulu. Amen. Okhulumayo insizwa yakhona eMaritzburg. Amen. Bantwana bakaNkulunkulu, ngenye imini inkosi langa ikhuluma indaba yenkosikazi yaseNtabazwe. Le nkosikazi le yayifana nomlangeni, yayabantu ababeshumeza ukugomela ezweni laseNtabazwe. Base besala khona izwi selimbiza limbizela entabeni njengakazi. Amen. Inkosi langa mayikhuluma indaba yale nkosikazi, ithi ubabamkhulu wayishiya le nkosikazi ezweni laseNtabazwe. Yayiseqhubeka ikholwa, yaye bengasasuki kuloko eyayifundiswa ukugomela. Kuthi ngelinye ilanga le nkosikazi izwe ukuthi uGombela usenomuzi ezweni laseNatali, kama lo muzi usephakameni. Yayisisuka le nkosikazi yaye ephakameni. Uma ifika ephakameni yabona zonke izinto ezinhle ezazikhona ephakameni. Yafika yabona abantu begida, yabona abantu begqoke ingubo emhlophe. Yase isiyithanda le ngubo, yase isithungela le ngubo, yayisigqoka, yayisihamba nayo yayiNtabazwe. Kwathi uGombela le ngubo lena nkosikazi uma iphumule, iyona ngubo osuzokhonza ngayo uNkulunkulu, noma ungayo kwamanye amasonto, kodwa ufike ungayikhumuli le ngubo. Yayisesihambe le nkosikazi yabuyela ezweni laseNtabazwe. Yafika yasonta kuleli sonto yasonta kulo, yase isiyigqoka le ngubo emhlophe. Yase le nkosikazi banenhlanhla yokuthi ithandeke. Base befuna ukuyenza ngokukhokhela, kodwa amanye amakhosikazi awazange ayithande leyo nto. Athi lo muntu lona osifikela ngoMbungulu kaShembe ugqoka ingubo ezimhlophe zabantu abafile. Basho bonke abathanda ukusho kuye. Yase le nkosikazi yahamba ekhaya, mayifika ekhaya yayisidlinza. Yayisithi le ngubo ngesonto elizayo mhlawumbe ngiyigqoke, ngizogqoka nami le mfaniswano emihle abayigqokayo uma beyokhonza uNkulunkulu. Yathi le nkosikazi silele ebusuku, yayiseyisibona umuzi omuhle okhazimulayo. Yathi mayubona lo muzi wawumuhle namasango amakhulu ayigolide. Yayizwa ukuhlabelela okuhle ngaphakathi, izwe iy'gubhu, ifisa ukuthi ingene nayo ngaphakathi. Yathi samile kanjalo ngaphandle yayisibona lamasango evuleka. Uma ivuleka lamasango kwase kuphuma uGombela. Uma iphuma uGombela uhamba nabangcwele, bagqoke iy'ngubo ezimhlophe, bashaya iy'gubhu, bashaya amacilongo. Uthi uma iqhamuka uGombela wayijabule, emjabulela. Wathi hawu mntanami usufikile, wayesesondela kuye. Uma isondela kuye wayesethi uyamthinta, wayesebona uGombela ijaba, wayeseshwela, zasezithula iy'gubhu, kwasekuthula konke okwakukhala ngaso sikhathi. Uthi uGombela wayesesembuza wathi mntanami, yiphi ingubo yakho emhlophe? Ngoba abantu abangayigqoki ingubo emhlophe kabangeni kulo muzi. Uthi ayisevaleka amasango uGombela wayese engena ngaphakathi, wasekuvaleka. Uthi ngase ngiphaphama, le nkosikazi yaphaphama inenyembezi, ikhala ukuthi ayikwazanga ukungena kulo muzi. Kodwa abantwana benkosi uNazaretha ekhulunywa ngawo, yilo uShembe akhuluma ngawo kusihlabelelo 59, esithi uNazaretha egcwele kusukuka kimi. Lo mNazaretha lona esaphuma nayo emanzini,
ngoba lo mNazaretha uyabuka kumuntu kodwa awugqoke lo esiwashayo njalo mhlawumbe siyiwashile yamehla kodwa uthola ukuthi kugqokile noma nawe ugqokile kodwa lo mNazaretha kaShembe awusawugqokanga ngoba sithembe siphuma emakhaya abazali bethu abasinikezanga ngoliningi mhlawumbe abanga banginikezanga ngoliningi banginikeza uShembe kodwa thembe sifika sasesimlahla uShembe sase siyaqala senza izinto esingatshelwanga zona emakhaya kwase inhlalisuthi sabona sesiphumula enye ngabe ngathi ngiyayibuza ngithi Nkosana kwenziwa yini ukuthi uphumule iy'mele zakho yayisithi le Nkosana kwathi uShembe asophumula kodwa singayigudi zonke ase ngithula ngoba lapha ekhaya bathe ungaphikisani mhlawumbe nedimono ngoba umthetho lapha ekhaya iy'mele zakho awuyigudi nangephutha ngoba yathi engumahlombe iyoyifuna kuwe noma usukwenzayo ngoba ngikhumbula indaba eyakhuluma umfundisi uMathunjwa kuthi wayesawuMshumayeli uthi kwakhona insizwa eyayigula ekuPhakameni besebebona ukuthi isisondela ngasekufeni kuthi basebefika ney'nsizwa basefika nengubo kuthi basebeyishaya insizwa ngengubo bayishaya kabili kathathu kwasekukhuluma umuntu kuyo le nsizwa kuthi sase sithi dlengelele kuthi sase sibuza ukuthi ubani na wayesethi kuyise kwalo mfana nomthandazelayo sase sibuza ukuthi wenze njani baba kuthi esiphendula lensizwa endala yayisithi lo mfana sesiyamthatha sihamba naye yathi ngoba kafunanga ukulalela izwi lami kwathi lo mntwana ngimshiyele indlela kaShembe yena uhamba indlela yakhe ngathi noma ngisaphila ngambiza ngamtshela ukuthi akamusi ukushiya indlela kaShembe yena uyayishiya ngakho ngiyambulala kuthi ngakuthi basebeguqa bathi siyacela baba ungasimthatha wayesethi senilethi ningabe nisathandaza ningabe nisenza lutho isikhiye sakhe sokuphila sengisithathile ngasisa kuShembe ngaleso sikhathi uShembe wayesemqedeni inkosi langamalanga uthi sase siphuthuma saye enkosini ngoba lo baba ukhuluma ukuthi isikhiye sesinikeza uShembe uthi sase sihamba siye enkosini kuthi basebeguqa basethi baba Nkosi yamakhosi sizobika uSibanibani ethi hawu ngizobika uSibanibani yathi uSibanibani bekufika ubaba wakhe lapha kimi ubaba wakhe uthe befika kimi bamnikeza isikhiye sokuphila kwakhe kwathi usiyamthatha kwathi lesikhiye ngabe ngisasinikeza muntu bathi leyo nsizwa ayahamba ngempela emhlabeni mhlawumbe nathi sifile sibulewe ukuthi asilalelanga izwi kaShembe esinikezwe abazali bethu sithembe sifanele salikhohlwa mhlawumbe omunye beyifika eGoli uShembe wakha amaqembu amabili wakha i-Orlando Pirates neKaizer Chiefs kodwa bekuyenzeka ukuthi umuntu ngalidlalela i-Orlando Pirates egcine yodlalela iKaizer singazi kanjani mhlawumbe yawadlalela omabili lapho qembu ngesikhathi esisodwa asazi noma kuyenzeka yini kodwa uShembe wathi kanjalo abayi la isiyakhona okugcina abantwana benkosi sengihlala phansi umfundisi uMadlala ukhuluma indaba uthi wayesawuMshumayeli ePhakameni uthi uye enkosini ilanga beyifika enkosini ilanga uthi baba Nkosi yamakhosi ngicela ungidedele noma ungivumele ngihambe ngiyezweni lasekutheni ngiyobona kulo muzi la kade ngihamba khona umfundisi ngiyobona ingane zami basaphila yini uthi-ke nabe simdedele inkosi yamnikeza isibusiso
uthi wahamba kuleli lizwe, uthi mayefika uthi ngase sembuza ukuthi kuphi kamfundisi, base bemkhombisa wathi hayi mhlambe akhona umfundisi, wayesebuyela ngemuva wabuyela wabuza wathi kuphi kamfundisi, bemkhombisa bathi nakho kamfundisi. Inkosi imbuza isimbona iseshesha wabuye ePhakameni, kwadlula insukwana ezimbalwa wabuye ePhakameni. Uma ixoxa le ndaba ukuthi kade edlula kamfundisi, iyambuza inkosi ithi kuwenziwa yini lokho, ngoba uyazi kamfundisi. Uthi wayesethi wadlala, baba ngithe mengibona kamfundisi ngase ngibona kugijima ingulube, ngabe sengibona ukuthi kuphelile ukuNazaretha emzini kamfundisi. Asazi-ke ukuthi thina soba nayo ihandla yokuthi uma obaba bethu behamba kuleli lizwe kuyosala kube khona eNazaretha. Siyokwazi nokuphatha ngoba indlela kaShembe izokuphika, izosho ukuthi wena ungayithandi, usuyithanda ngoba sekwenzeka okuthize. Izokuphika bese iyakuhlula. Kuhle ukuthi uyiqale usanethuka ukuze nayo izokuthanda, ngoba ithi inkosi yasePhakameni asiyocela ukuthi sithande, ngoba noma singagijima kangakanani senze konke akusho lutho uma yena engasiphanga uthando lwakhe. Ngiyacela abantu basezulwini ukuthi uShembe uyazi lezulu aze angikhumbule ngiphambi kokuba ngihlale phansi ngibonge uShembe izinto angenzele zona kulo nyaka. Kulo nyaka ngike ngaba nenkinga yokujista kwakuningi impela kwakuningi, kodwa-ke i-registration abayifunanga nje angazi-ke noma khona ayikhokha yini, kodwa-ke mina ngiyikhokhanga. Amen. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi yize ngangenza iphutha ngikhuluma noNkulunkulu ngime ngenyawo mhlawumbe, kodwa uNkulunkulu wasePhakameni wangizwa. Ngelinye ilanga uJulayi kuwona esiphuma kuwo, ingane yakithi yaba nenkinga, zonke iy'nyama ziphumela ngaphandle, ihlo laphumela ngaphandle, kwayinkinga nje iyagula. Sikwisibhedlela sesine manje, kodwa ngathi mina ngikhuluma ngathi Shembe umuphi yena lo Nkulunkulu, thina siyakwazi ukuthi uNkulunkulu futhi mina Nkosi ngifundisile, kodwa uNkulunkulu wasePhakameni wena uNkulunkulu esekuxoxela ngaye. Sithi wena sibalibani Shembe uNkulunkulu uma yobe enehlelo lodwa, siyothi wayekuphi lo Nkulunkulu mhlawumbe eshudle, kodwa uNkulunkulu wasePhakameni wangizwa uNkosi. Zase ivela zonke inyama ngaphakathi uShembe kwamsindisa odokotela bathi ngeke basemkhipha. Amen. Nkosi usemzini.